ukuthi wena Mfekayo awuyazi mina into eyangenza ngayo ukuhamba inyanga njengoba sengihamba nayo nje inyanga yami eyodwa emhlabeni wakwangena umashonisa inyanga isathi iyakugcaba ikugcaba ngomuthi weyinhlanhla angena umashonisa uzofuna imali yakhe kuwe wazolanda yonke into alanda yonke ifurniture yenyanga esendumbeni lapho wena uzogcaba wena ngemthwetha akaqedi nokugcaba kusho ukuthi ugcatsha uhafu imigcaba eminye isihambe noma eminye ilokhuzana imithi isihambe nomashonisa amsho umashonisa waze wathi hayibo angikhulumi nomashonisa odlalayo wathatha yonke into mayithi wathatha yonke into wathatha uzothatha ngisho amathwasa wathi uyowalanda musukhokha imali yami nathi sasesisaba ukuthi kwangathi nathi sizothathwa hey lo muntu lo ukuthi kwakunzima laphana wazi wena yazi kodwa ke on a serious note ngempela Nkulumbane nichaza nithini ukuthi mhlambe kufika umuntu afika umuntu azoqinisa imoto kuwena waphela imoto iyaqiniswa ngakusasa athi uyakufonela esekhohlwe ukuthi umuntu othile usetshenziswa kanjani uthi hey ngizobuyela kuwena ngisala e-police station ngitshontshelwe imoto ngizoreport wena ncanga suntshontshela imoto lalela wemfekayo